Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okankomgodole umfana udaba ke niyalwazi. Ayiglowi lento madoda, yathatha lento engenabungozi. Banjena bonke abantu bomkhonto, injabulo nje. Ungayidluli ke le video, lalela bantu basemandeni, ngicela nisondele eduzane nanti udaba oluphuthumayo. Ngaleli yalanga ke lapha emandeni kuzobe kunabantu abazobe befika kuwe bethi sokunikeza u250 sicela usivotele ufike ushuthe lapha movota bese ubuya uzosikhombisa ukuthi ushuthile sokunikeza u250 noma u500 noma u1000. Uyiqapheleke kakhulu leyo nto, uyohlupheka uzufe uma kuthiwa uvumele leyo nto, ngoba uyobe udicilele phansi umphakathi wasemandeni. Ngiyaniqaphelisa nje, amasela azobenze njalo. Niyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyanicela ngani zakwethu, lama 250 abazofuna unikeza norama 500 or ama 1000 nibatshela ukuthi is right, nifuna ushintsho nokuthi nivotele umkhonto nokuthi nithola amathuba emsebenzi futhi. Lawa abanganinikeza wona lapha kunamakhampani ayikaze nangelilodwa iANC yayilwela lento yasemandeni yokuxhashaza kwabantu. Ilokho engizoniqaphelisa ke ukuthi bazofika bethi bavotele bazokunikeza imali, ufike ushuthe ubuzo obakhombisa, uyobudayise ngawe, wadayisa ngomndeni wakho, wadayisa ngezingane zakho, wadayisa ngomphakathi wasemandeni wonke uma uvumelele leyo nto leyo. Ngiyezwa bafana uthiwa indlovu lezi ezazi intathu angithi siyibulele lenye ngo24 May, uthiwa banikeze omunye ugogo wheelchair bancenga ivoti. Babona baphuma kuma election akugehezwa la, sizonibhonya sizonigoqa nina. Ngizwile nokuyiANC kuthiwa lapha emakhempini bathengela omunye ubhuti umshini omkhulu okwenza ama-chips okwenza ama-fried. Seni-stranded ngaleyo ndlela bafana, kuthiwa nibathengela amabhara nibathengela amapiki. Mark my words, eyethu le award noma kungathiwani kumnyama kubomvu. Makhomanda, kunento enhle niyenzayo makhomanda omkhonto le ukuthi makune by election nithutheleke khona. Ngicela siyohlangana emandeni sonke all over, nize lapha emandeni, ngizobe ngikhona, ngizobe ngiyibhikha ingoma kukubi sigade umzila. Kuthiwa ube khona nondunankulu loka 18% ethi amandla uwenza ukuthi awekhonana. Liyabona leli iqeqe bana le GNU bazonibonisa abantu basemandeni, sekufika isikhathi manje enesonibhonya akugexezwa la, asidlalala. Bantu basemandeni sekunjalo bafana, siwinile le 110, sifuna injabulo iqhubeke na kanjani, angeke izigeje eyethu le award kumnyama kubomvu.